hamba uyothetha Ngakubingelela lapha enisukwamukela umbukela emakhaya kweSimanzonzo isiteshi sakho sey'ndaba ekuletha ley'ndaba zamaskandi ehamba phambili ney'fika ngesikhathi futhi. Njengonjalo-ke alihlale kuma-Answer Quiz lapho esibuze khona ukuthi ubizwa ngobani umsakazo eshaye uhlelo lesito kokuqala okhozini emsakazweni. Abantu abaningi bayiphendule right le answer le njengoba beshilo ukuthi udokotela ubaba uBhodloza. Nangempela kuyena ubaba uBhodloza. Sengihlala kuzo-ke uhlelo namhlanje luma kanje. UPotso uchaza ukuthi ingane engadlala emsakazweni uKhozi FM. Kanti bavuma i-EP kaduma kahle, kanti uKhuzani uqwashisa amabhinca ngokuthenga umculo online. Kanti uSiphuzo uzolingisa kumabonakude. Mase kuba khona iMaskandi Quiz lapho sekucheck-a ngempela ukuthi uMaskandi yawazi yini. Sengihlala kuzo-ke iy'ndaba zamaskandi sengigxile emva kokuthi amageza amahle aholwa uye uPotso lo bekhipha i-album yabo ethi DM Sakazi. Sekubuye khona iy'nsolo zokuthi le album le iyabanjwa ngophondo ayidlale emsakazweni uKhozi FM emva kokuthi uduma kahle ekhipha i-album ngeviki kodwa ubesezakala futhi ngesabatha emsakazweni. Abalandeli bamaskandi bese becomplain ukuthi wengani uduma kahle ade ekhipha i-album kuleli viki usiyadlala emsakazweni ekubeni kodwa uPotso usekhipha i-album mhlawumbe amaviki amathathu manje andlule kodwa akadlali emsakazweni. uPotso kube senza ividiyo ukuthi ababeka phansi amaphapha abantu basazamile ukuthi bexhume ukhozi ukuthi bekwazi ukudlala le ngoma ithumele ingoma njengokusho ukuthi ithumele i-email. Wasethi abantu ababeka amaphapho phansi izinto vele uma into iyihle ithatha isikhathi and futhi awuthandwa yibo bonke abantu. Wasecela amageza nabalandeli bamaskandi ukuthi bebambane nje bebe munye bengakhali njalo ngoba lento le izojabulisa izitha. Wasethi abaqhubeke kanjalo besupport amageza amahle. Akulimlaleleke la uPotso echaza khona ngalolu daba lolu. Right-ke siyitholile ingoma kepha namanje sisalindile bafowethu. Silinde yona leyo message ukuthi siyoke sidlale noma siyoke angeke sizidlale. Yilokho nami engingakwazi bafowethu. Kepha-ke niyazi-ke nani bafowethu ukuthi umuntu uma yenza kahle akathandwa yizwe lonke. Futhi nezinja sesithi isiZulu izinja zikhonkotha imoto ehambayo. Kuyanginelisa mina uthando lweni bafowethu Mageza. Ngiyanicela nehlise ukukhala ngoba ukukhala kwenu kujabulisa abantu abangasithandi. Kanti thina senza kahle bafowethu. Uyabona nje kuhlungu vele ngoba nilindele i-CD station sethu esiphambili esikhulu futhi enihlale nisilalela. Kepha bafowethu akwenzeki nje. Kanti ezesibili lapho engudosela khona ukuthi emva kokuthi uduma kahle ekhiphe i-album ihloko sayo ethi imalini fan. Abantu abaningi ke sebekhombise ukuyithakasela le album le njengoba ngabala khona ozakwabo emculweni onjoko Thwasale Khathele oKhuzani oCevuzile sebevumile le ngoma le ukuthi ikhulu. Kuthe senjalo-ke ube uKhuzani seqwashisa amabhinca ukuthi kumele ayijwayele lento le yokuthenga umculo kuma-digital platform esingabala khona o-Play Store, o-iTunes, o-Deezer nabanye. Wasethi njengoba sazi ukuthi umculo waqala kuma-record khona lento eyinkulu lento le ngikhumbula ekhaya kwakhona eyama-Soul Brothers. Wathi umculo uyathuthuka waqala kuma-record weza ama-cassette weza kuma-CD manje usukuma-digital platform. Yacela ukuthi abathandi bamaskandi ukuthi nabo bemove from ama-CD beye kuma-digital njengoba namafetra ama-CD aseyavalwa manje. Abantu bayakhuthazwa ukuthi beqhubeke bethenge umculo kuma-digital. Sekusenjalo-ke uduma kahle ubesevakashela ama-hostel kakhulukazi eGoli ehambisa yona i-CD le eney'ngoma eziwu-4 ebizwa nge-EP. Ube esancenca amabhinca ukuthi ngempela aqhubeke noma eyithenga i-album kodwa aqhubeke ethenge online njengoba umculo usuyashintsha manje usungena kuma-digital platform. Nathi siyagqugqumezela ukuthi sithenge umculo kuma-digital platform. Ezokugcina ezokuthi uSiphuzo Sabantwana wazakhela udumo ngengoma eyayithi iJuice Efrijini kade futhi esekhipha isingle yakhe ethi Corona Izophela. Usephinde futhi watrend emva kokuthi esakhele indlu ezithabathaba kade ehlala emkhukhwini. Usememezelile wathi usezolungisa kwenye ifilimu and uzobonakala maduze emsakazweni umabonakude kwi-TV. Wasethi abantu abahlale eduze kwakhe nje lapha kuSiphuzo SA ko-Facebook naku-Twitter naku-Instagram ukuze bezothola ulwazi ukuthi uzoqala nini uku-actor kule film le. Sembongela kuSiphuzo uma
ukuthi khona iminyango evulekayo kakhulukazi la kwezobuciko ukuze naye ezokwazi ukuthi ay'philise ngawo lobu buciko akanabo. Sengihlalela kuyo-ke ingosi yethu abantu abayithandayo eyokuthi iMaskandi Kiss. Siyafundisa siphinde futhi sikutheste ukuthi ngabe umaskandi uyawazi yini. Namhlanje-ke sizobuza ukuthi khona omunye umaskandi noma esengekho emhlabeni kodwa amazwi akhe okugcina athi, hhayi akufeke makufeka Fusek Bandemente. Ngabe lawo mazwi lawo asho ubani kumaskandi osangasekho emhlabeni? Uyena akwadlala irole enkulu ekugqugqumezeleni ukuthula emculweni kaMaskandi. Wayengathandi ukuthukana nabanye abaculi. Ngabe ubani lo maskandi lo owathi hhayi akufeke makufeka Fusek Bandemente? Ake sihlangane nezazi ngaphandle kokuthi ngiliphethe lolu daba lolu noma lezi hloko engikuphathele zona. Akubuke naye iclip engithunyelelwe omunye wenu wababukeli weSimanzonzo. Akumlalele ngumfana Mahlobo ake ngiyibekela indaba namhlanje. Ngiyabonga. Siphume kusithina sizoshaya ingoma, siphume kusithina sizodlala ingoma, sidla amanzi thina siyoshaya ingoma, ngoba sibahle kanje thina siyoshaya ingoma.